Ngilalele la indafundafu. Yazi indafundafu. Salalela. Lalani ngifake ibheshu akithi njengamanje ngifake ibheshu kuleya ngoma ngafaka ibheshu tshengisa ukuthi ngizoba indoda-ke mina ngizowumfazi lo ngilanda iy'tori la. Lalelani selokhu ngamitha umfana wabaleka ngimithi. Simple story took off ran away and which is okay which is fine. I don't even know a cent yalo mfana. Engeyisa umfana futhi kube ngangeyona umuntu ostrong o-strong ngangizoba ne-abortion. Hayi not i-abortion ngangizomiscarra. That's number one. Two, lo mfana bese nentombi kwakhona uMandisa that time. Nabantu bakubo bekangithuki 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 Jesu. Hey, umfana kavume nje uyahluleka ukondla. Akayena nje umuntu owondlayo. Umfana akodli mfana vuma iqiniso. Le ngoma ibingabhalelwe wena mfana ibingabhalelwe muntu ingoma nje le emnandi simple straight ngibonile lo 7 o'clock ukuthi kuzogadlwa mina. Sithandwa sami awukwazi ukuba ubaba. Asikhulume nje iqiniso awukwazi ukuba ubaba usulokhu kulanda isitori ususemuva faka ibheshu nami ngifaka ibheshu qondane ngqo. Awukwazi ukondla ukhalela u-1000 rand two uma usunentombi uthatha ama-calls wajikijele kule enye intombazane umuntu uma usukumithisile. Kumanje bafethu bafethu khona omithi wakwi-Clash of Choirs ungifonelile ey'nsukwini wathi sisi hey ngaze ngasha lo mfana uyangidela same story lesi esenzeke kumina. Hayi sodlala abafana wemanje uyangeni ngadla ngadla. Umfana nje uhlula ukuvala uziphu nefame imdrayisa ikhanda ngebhadi njengoba echazile ukuthi wamithiswa wrong untombazane oqonde ngqo owazi mina ngamfica vele efeba ngabamba ifoni egoli ifoni igcwele osend phela baby into engingayazi ngikhona phela mina guys Senda phela baby ngathi ha kwasho ukuthi ngebhadi isisu sesihleli. Okay ke siyakubona ke lokho. Sesihleli ke isisu wenze njani? Hayi wadla amagalala umfana ehlangene noMandisa ngizowabiza ngamagama ngizombopha kokugcina ke this time. Ehlangene noMandisa lo ayethi yini imenenja kanti kuyajolo. Hey hey umfana kafebi. Yo a a abusa lo ndavu umfana uyahluleka guys ukondla. Ngizondlela izithandwa zami ngimithi ingane isasesiswini wami uyase ngina 8 months ngamgxosha. Wabu uloke into ebuyayo and two labafana banamhlanje because bafuna ukulobedla ikhekhe likama wengane. Uthi usumgxoshile aloke eloke ezenza into engathi ibuyela ingane kanti cha niyamazi abafana asikhulume nje sibamadoda. Obaba bey'ngane hlezi ishiwo lento ukuthi bayathanda into bebuya kanti umuntu ubuyela ikhekhe akaqedile ukuzokuqedela. Cha kudlalwa leyo game nje manje manje mina ngiyilo othi lalela ke dali akuzokwenzeka akuzokwenzeka kanjalo la kumina. Akabusa kuyochaza indaba umfana ufuna ukuthi ondle ngoba usamnika ikhekhe. Mongasamnika ikhekhe akondli. That is simple. So ke angigoli umbhede mina wokugqikelwa umfana. Awuzoxaxa iqathi itori kuhlangenwe kanjani kwahlangana fine kwamithwana fine wase wenzani after that you failed. Awondli ndoda awondli musa ukuba usave icareer yakho icareer yakho ngeke uwe you are best bani bani masikandi ntontoni you won't fall. Ukondla akuyona into yakho if oma beyingane laba bayi bangaba neqiniso i-abuse abayitholayo kulo mfana they will hide because abekho abawona amadoda njengami. Umfana nje usayingane esazokhula ayikakhuli usakwi stage where he's fighting umfana nje usayingane so we can't call that person a father. Mfana ndoda awondli kuyakuhlula umuntu wesifazane uyayibambela and then ingane history yakho nje leyo ukuthi ingane uyakhuliselwa ingane mesina 2 njengoba la kuthi usuqhamukile-ke uvelile-ke ey'nsukwini bake basibona lapha ngasekhaya kasipha kanti uthi uyonokwanda nginawo amakliphu anokwanda guys engihleba kulo ma wengane lo musha naye oze kumina ngoba sezikunetha you get my point. This guy is playing a trick. He's very smart. Kade aqala ufebe uma ngizwe history yakhe nami ngizwe late. Ngingazi ngangenzani. You Jesus kaze kayifaka emlilweni. Hayibo, kuyimanje we are on the eighth kid. Wenza into eyi-one kuwo wonke umuntu because he knows ukuthi hhayi mina kumaskandi ngiyathandwa, ngizosho lento ayisho la manje ngiyilalele engachaze ukuthi yini. Ayichaze nje lento, ayikho lento ayikhuluma la, ayikho. Chaza ukuthi awondli ingane, awondli ingane. Two, chaza nje ukuthi wena uyi-celebrity elikhulu, ukuthi uyasitshela emakhaya ukuthi wena noma singakwenzani wena unedlozi kule ngane leya. Manje uthe kunedlozi likama wakhe elimbhekile, angazi ngeke kube kanjani. Uyishiyile ingane yabantu kuyimanje la iyakhala lapho la ikhala khona, uyishiye nesisu, undiza nalolu kwanda kambone ngathi usengcono-ke naye futhi azomgqema khona na. Hayi mfana, ngeke ndoda, a hayi sana, no, a uyasidlala kalokhu, awondli indoda. Wena ufuna ingane isikhulile, thatha ama-pictures, uhambe uyophosta laphayana, "This is what I did for the day, this is what I did for the day." Lapho umuntu uspende 2 minutes enganeni. Hayi guys, ngeke bafe, hayi bona, yes, ngadlala abafana. Guy, awondli, uyakuhlula. Hayi bo, kunini ngikhuluma ngalo mfana, kunini ngikhuluma ngalo mfana selokwazi ngoba mese kweyisa dali. Yabona lo mfana weyisa into ezwakalayo. Ungena ku-social media nje, ungenile ngenile nje ku-social media, uyeyisa lo mfana guys, uhlaza. Hayibo, aze ngibona umfana onjilo ngazalo akudwebe ngoba uyazi ufuna uzoloku ukuncetheza. Maye mina ngikwazi ukuncetheza baba, ngisho ubheda. Hayi ngeke guys, mfana awondli, usilokwenza indavu la, uxoxa into engekho, uya uhlulekile nje kodwa. And two, le ngoma ibingekho ngawe, yini le kwenze wagijimela u-7 o'clock ufuna ukuzokhuluma ngo-Miss Level? Yini le ngake kushisayo if you are perfect, if you are doing things accordingly? Yini le gijimisile wozoza ko engomeni yami engahlangene nanawe? Hayi ndoda, ngeke awuqala uxoxa isitori salo mmithisile njengamanje, umbalekelayo, ongifonelile, omhleba. Kuthiwani le ntombazane ihlebe ngami? Ngizowahlela lawo mavidiyo bese ngithanda, kodwa hayi manje ngisapromote ingoma. Hayi, anikahle bafana, hayi anikahle bafana, kahleni, hayi kahleni ukusidlala, sikhathele. Yo, ha ha, hayibo, usuzoyidefenda nje, uzoyidefenda ngento engekho. Awondli, awondli, uyahluleka. Two, mese zoba yilabo ma bey'ngane laba abajabulela ukuthi ngizalela i-celebrity. Yinina laba enisiqhatha nabafana, nikhekhewe, nikhekhewe, nikhekhewe ingane kasimani bani ebengodle engakuhlawulelile, nawe uyifanela nami londiza emzini yabantu. Yinina laba enisiqhatha nabafana, abafana bagcina besigibele emakhanda kanje, ingane kasibani bani, ngizele, ngizele. Thina-ke ngalakho kuzala yenza iy'mfanelo zakhona, uzalisile, yondla, uzalisile, meke ukuthi awulokhuzi, awuhlawuli, get out. I kept saying that for years. Hayi, uyaze ususa umsindo ingoma yami webazalwane. Mfana, ngiyaphinda ngiyasho, ingane ngahlezi. Hayi, awondli indoda futhi asisenendaba ngala, hamba. Hayi bo, hawu, kuyimanje ubalekela umuntu manje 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 benisebenza naye kwi-Clash of Choirs. Manje same story, iyangixoxela ingane yabantu, same story. Hayi, a-a, sodlala into enca, sorry, angisongo gama lamuntu, sodlala umfana. Heyi ngeke, singabe sidlala indoda, hayi umfana, hayi. Hawu, kuyimanje kanje ngithi kuyimanje manje manje njengoba sikhuluma nje, iyakhala ingane yabantu lapha, ize yafonela mina yathi, "Hayibo Miss Level, wenza njani?" Ngathi mina, yo, ngabhala njengomfana, ngathi kunje kunje, nani niyongena kulowo mlilo sengimchazelile. Hayi kodwa-ke siyaduduzana-ke nentombazane, ududuzekile, u-right, iyakhula futhi nengane kuhle. Mhlawumbe futhi ngizoya kwi-baby shower mengabe ngizwa igazi livuma. So nje hayi kahle mfana, wena nje uyazalisa nje, ubhizi la emhlabeni, uzele kona njengoba ngisho sisi number 8, asigoyi nhlobo lothu nje. Hayi, uyakho no, angigoyi sithandwa sami, nginqokonqoko ke, nginqokonqoko, ngidila nomfana la. Mina phela umfana ngimsabi. Nina mhlawumbe bese nimithisiwe, baba kasimani bani, usho entweni engakazi, baba kasimani bani, into engodli, into engazange ikuhlawulele, baba kasimani bani. I will never do that. Even neyami ingane ayigoduki ngisho ugoduka ngoba nje ayikho, ayikho nje, umdlalo nje lo. Hawu, just because nina abafana bahambisana ngama-chain, wema ingane kasimani, cha, akuyona eyakhe, eyakini komalume. If umfana engenze lutho, eyakini komalume. Ayekho umuntu ogowayo la. Niyabaweta abafana, banizalise banizalise vele niseyinkingeni bafethu, niqhekeza izibaya zobaba, niphinde nizobaweta bengenze lutho. Hayi guys, yo ha a. Hayi senizothi siyagowa thina esinezi asigoyi nhlobo. Mfana nje akangeni kini engahlawulile akanikwa kwayileyo ngane engahlawulile. IsiZulu-ke lesi engisikhulumayo. Ayekho umuntu ogowayo lo, ayekho umfana ozochanasa-ke ka-Miss Level. Mhlampe mina ngedwa-ke. Akho umfana okumele achanase. Lethelwe nge-tray ingane ezalisile washiya kodla phinde kuye phinde futhi mina hayi bafethu yo hayi niyadayisa ngamalokhuzaneni niyadayisa kubuntombi benu ngoba nakhu senizele cha ngisayintombi ke mina akho mfana ozogijima la you sana no a a aphinda ayoqhoboza qhoboza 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 okay ingane isikhulileke ubalekile wondli siyabonga u right uyaphinda mawomntana laphi hayi bo ngumuntu into guys a a hayi hayi guys no a a lento izokwenzeka nasey'nganeni zethu hayi a a guys hayi e-e hayi a-a hayi bafana febanje nifebe kahle ningaloku kulolo sithiwa siyagowa cha angigoyi ndawo angigoyi ndawo qinisa iqiniso nje alihlala izulu asibe isizulu isizulu asibe isizulu asiyekeni ukuweta abafana ngezingane akahlawulile akondli akenzi ne ukuthi kuhlanganwe njengoba echaza isitori sokuhlangana okusala egcineni ingane ibe khona andizi umuntu andizi umuntu ngakusasa sekweyise uyeyisana futhi loya Uyeyisa loya, uyeyisa futhi uchemile ngokuthi mina ngiyi-celebrity. You won't do anything to me. That's why I keep coming ku-social media. Ngitshela you are not that big. You are just a normal person ophiwe uNkulunkulu ithalente elihle. Hhayi ukuthi usuzoqhofoza nje uqhofoze nje uqhofoze nje. Hhayi. Hhayi. Hhayi bafethu, hhayi ngiyama-ke la. Hhayi bantu besifazane msane usiqhatha nabafana. Hayi, msana siqhatha nabafana, usuzalisiwa wondlelwa, awenze mama ngasimana ngoba la umuntu edumile. Ah ah. Angikwazi ukuba but ke anyway le ngoma ke ibingabhalelwe lokho. Ingoma ibingabhalelwe lokho. But sengiyachaza nje ngoba ngibonile ukuthi lo 7 o'clock ungami nje nengoma yami engiyithandayo engiyikhiphe lo maka Enzo ingadlangadla izinto ezikhulisa izingane zodwa. Hayi, eh sodlala abafana amadoda asiphelele e, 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 ezweni. Sekukhona abafana. Labafana basijija kanti nani namantombazane lawa ajola nani nanitshela ukuthi senizozenza step eh lo mfana uyajola ke kanzi bafethu. Ha. Hey, hayi ngala. I'm very sorry hayi ngala guys we ingoma kodwa ibingabhalelwe lokho sengizophendulela nje lo 7 o'clock engiwusolile ukuthi umayelana nami cha ndoda akafundiswe nje amanye amadoda mhlalise phansi ukuthi uzalise kanjani kanjanjani awumbalekela umuntu emithi njengoba ebalekile namanje kuloyo ngisho ukuthi ubalekile kuyimanje same script different cast akekho umuntu ofunwayo akekho umuntu ogowayo cha ngiyintombi yakwethu awuqanasi kwelami ikhanda ngathi umchazele lapho ukuthi wabona ukuthi uhlangene nentombazane impela enganjanjani cha impela hayi no guys no yondla nje kahle ubuyondla nje kahle faka imali yakho nje ungacabanga ukuthi mhlawumbe wondla uma wengane cha faka imali uthule phansi wena ngeke uze ulandele ukulokhu uthola ama-calls ukulokhu two njengoba echaza indaba kama wengane lo akakubo ngamhlasela impela ngeke ngithi ngifona ngifonela into yengane uthathe ifoni uyinikeze omunye umuntu wesifazane never kwi-level hayi ntombazane hayi hayi abafana bayathanda ukusiqhatha samantombazane futhi thina boma beyingane niyathanda ukuqhatha ney'ntombi zenu because you introduce our kids kumantombazane lawo uyabo of which i don't think khona wesifazane ongavuma leyo nto leyo hayi bafethu kumele iyivuma cha hayi hayi niyavuma Chu ngizoshaya le ka move on. Kwaphela lapho ukuthi abstain. Abstain. Nihlezi lithi hey Miss Level move on move on. Sengisigqekezile isibaya sasekhaya. Ngaxolisa ekhaya. Ngisazama indlela yokuthi nami ekhaya ngibe ingane senithi move on. Yo, niphila impilo enjalo we guys yokuthi uqhoboza omunye manje kubhede uzaleke 2 minutes usawumdlezane or usanengane ingane yami mhlawumbe ina 4 manje izothi 4 kulo 4 years seng seng no guys no mina bengisafukamela ichwane bafethu ngifuna ukuyibona kahle ingane ikhula hayibo ngiyayibuka nje le mgowo yenu uyagogo ugola indodana hayi ugola umuntu oqhofoza qhofoza qhofoze hayi mina ningimeleli kahle isiZulu bese ngisikhulumayo ngumZulu-ke mina-ke ngumZulu nje ayikho umuntu ogowayo la sidila nengane la e, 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 engondli hayi bandla ukuthi futhi hayi nokuthi uyondliswa mina ngiyadonsa empilweni angiyena umuntu ohlulekayo ngizikhulisele kuba khona iy'khathi la uthi phela jikijela ha